Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane egameni elihle lomfowethu wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu-ke bazalwane. Siza manje ku-benefit number 7, ama-benefit of the kingdom of heaven, imivuzo yasembusweni wasezulwini. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyakhuthazana, siyavuselelana, siyaqinisana ukuze uthatha isinqumo esihle. Sebezwile abanye njengoba nisilalele bazalwane, siyabonga kakhulu. Sebezwile abanye ukuthi sidele konke, sihleli ndawonye lapha ekhala abafundi kwamaphumulo eKZN South Africa. Sizama ukuphila impilo ethokozisa uNkulunkulu, sihlukanisela uNkulunkulu, sifunda ngoJesu Kristu, inkosi yamakhosi yafa yavuka. So ke manje uNkulunkulu ke uyasiqinisa bazalwane ukuthi njengoba sidele konke nje, akulonize ukudela konke kwethu, kunemvuzo ekhona, kunama benefits akhona egameni lika Jesu. Asifunde manje uMatthew chapter 13, Matthew chapter ngokaMateyu chapter 13 verse 12. Sizwe ukuthi uthini yena. Benefit number 7. I mean part number 7. Benefits of the kingdom of heaven. Part number 7. Sibuya part number 6. Part number 7 bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Right. Siyafunda ke manje. Matthew chapter bani bazalwane 13. Matthew 13 verse 10 vele bazalwane. Matthew 13 verse 12. Right, verse 12. Ngokuba yilowo nalowo onakho uyakuphiwa kuvame, kodwa lowo ongenakho uyakwamukwa nalokho anakho. Kungalokho ngikhuluma kubo ngemfanekiso, ngoba noma bebona kababoni, noma bezwa kabezwa kabaqondi. Right. Verse 12. For whoever has spiritual wisdom, because he is receptive to God's word, to him more will be given, and he will be richly and abundantly supplied. But whoever does not have spiritual wisdom, because he has devalued God's word, even what he has will be taken away from him. Amplified lesifundile. Sizokhuthaza nabazalwane. Uma ngabe silithatha serious izwi kaNkulunkulu, silivaluisha, siliconsider, silirecognize, silamukela, siliphila, silenza, silesaba, sithuthumele ebukhoneni balo, sihlakaniphile ngokaNkulunkulu, siphila ngalo, sili-applya empilweni yethu daily, sihlakaniphile ngokaNkulunkulu. Uthi-ke uJesu sethembiso lana, siyakwamukeliswa okuphindiwe. That is the promise. So part number 7. Benefits of the kingdom of heaven. Egameni lika Jesu. Noma ubani bazalwane othatha isinqumo sokuthi afune umbuso kaNkulunkulu, umbuso wasezulwini, ngempilo yakhe yonke, azidele, adele igama lasemhlabeni, adele udumo lasemhlabeni, adele ukunconywa ngabantu nokuhlonishwa ngabantu emhlabeni, enza intando kaNkulunkulu, ehlanjalazwe, ejivazwe, kodwa athembeke. Lo muntu uhlakaniphile ngokaNkulunkulu, ngokwemfundiso kaJesu Kristu. Then lo muntu ulahlekelwe kakhulu, ulahlekelwe ukuhlonishwa kubantu emhlabeni, ngoba enza into abangayimukela abantu. Lo muntu honorisha uNkulunkulu ophilayo. Abantu abamfuna uNkulunkulu ophilayo bafuna ukuhloniphana, ba-honorishane bodwa. Bafuna ukumukela udumo kwabanye abantu, abalumukela udumo oluvela kuNkulunkulu. Khona elivesi lisho njalo lapha encwadini kaJohane, uJesu eshona kanjalo. So ngenxa yokuthi abamukela udumo oluvela kuNkulunkulu, bamukela udumo oluvela kubantu. So ke laba abamukela udumo oluvela kuNkulunkulu bayadelelwa yilabo abangalumukeli. So ithi inkosi uJesu ke kunomvuzo esiubekelwe bazalwane. Njengamanje sidele konke, siyaphuma kuma systems alelizwe, imfundo yalelizwe, ama celebrations, njengoba namhlanje kumhla kabani, ngithi mhla 18 or mhla 17, cishe mhla 18 January 2026. Kunabantu
sibuya kuDisember abantu ade be-celebrate o-Christmas no-New Year's Eve, or abantu ba-celebrate oma-birthdays, abanye ba-celebrate Mother's Day, njengamanje kubhekwe kuma-Easter, kubhekwe ama-Valentine's Day. Thina embusweni kaNkulunkulu asiku-celebrate konke lokho, wonke ama-celebrations akhona asekhalendeni, angekho ekhalendeni asiwa-celebrate ngoba ane-root, anezimpande zonkulunkuluwana, gods, small letter G, akhelwe ethixweni, adumisa onkulunkuluwana. So asiku-celebrate lokho. So ke nemfundo yalelizwe yakhelwe kuma-celebration, yakhelwe kuma-idols, yakhelwe kuma-gods, foreign gods abezizwe. Then ke asi-entertain, njengoba ngikhuluma njena sikwi-education, yona education yombuso kaNkulunkulu lena. Siyafunda, sisembusweni kaNkulunkulu, siyafunda. This is the Department of Education, and i-Department of Education, izwi likaNkulunkulu embusweni kaNkulunkulu liyimfundo yasembusweni kaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu embusweni kaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu liyimfundo. And lithi liyimfundo liphethe konke okudingayo, liphethe ukuphila, healing, liphethe good health, liphethe victory, liphethe prosperity, liphethe yonke into edinga umuntu, physically, spiritually, mentally, emotionally, materially, liphethe konke. So sifundisa lona, njengoba sifundisa nje izwi kaNkulunkulu liyipackage yayo yonke into edinga umuntu. So siyajivazwa ke bazalwane ngenxa yalokho, siyadelelwa, sibukelwa phansi, siyahletshwa, ngazathi sibulela umuntu, ngazathi sibabi. No, asilwi namuntu bazalwane, sidlulisa nje indaba ezimnandi ngothando lukaKristu Jesu. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, upart 7 lo sesilifundile ivesi, ngicela ukulifunda futhi verse bani, verse 12, uMatthew chapter 13 verse 12. Right, for whoever has, in brackets, spiritual wisdom, because he is receptive to God's word, uyalimukela izwi kaNkulunkulu, to him more will be given, and he will be richly and abundantly supplied. But whoever does not have spiritual wisdom, because he has devalued God's word, even what he has will be taken away from him. Nalokho anakho umuntu uyokwamuka khona. uNkulunkulu bemupha ithalente, uNkulunkulu bemupha isiphiwo, ngenxa ukuthi ulenzela ngaba naveli izwi likaNkulunkulu, akalithathanga serious. Uthe noma eshumela ngalo, uthe noma efakaza ngalo, uthe noma efakazelwa ngalo, eshunyezwa lona, wangalithatha nje serious, because umuntu ufocus kwi-career yakhe, ufocus emsebenzini wakhe, i-profession yakhe, ufocus ebusiness yakhe, ufocus kwi-prosperity yakhe, ufocus kuma-interest zakhe, interest zakhe, ufocus empilweni yakhe. So walidevalue izwi likaNkulunkulu, wangalivaluisha izwi likaNkulunkulu. Nalokho uNkulunkulu abemphe khona isiphiwo abenaso, nezinto uNkulunkulu abembekele zona ezulwini, ukuba besebenzise kahle izwi likaNkulunkulu, athatha serious, lezo zinto ngeke asanikezwa zona, uyophucwa zona, zinikezwe omunye umuntu ebezimhlalele izinto zakhe ezulwini, ukuba besebenzise kahle izwi likaNkulunkulu, ebezimhlalele embusweni wezulu, uyophucwa zona, inikezwe omunye umuntu. Ilokhu uJesu akusho kuleli vesi. There are benefits bazalwane in the kingdom of heaven, kunemivuzo embusweni kaNkulunkulu. Yilokho besithi asikuhlaziye, sikucaze, siku-analyze verse by verse from part 1 to part 7. Siyabonga kakhulu ke bazalwane kulesi sigaba lesi sama-series sibheka ama-benefits of the kingdom of heaven. Siyabonga kakhulu ke, ngicabanga ukuthi okwanamanje ngaphandle masihola umoya engcwele siyoqhubeka sibheka amanye ama-rewards, amanye ama-benefits, but okwamanje sicela ukuma la part 7 ngegama leNkosi yethu Jesu, amen.